avela fonela i-backup eCR ithuthuthi. Wow. Sivele sibaleka singene khona lapha eMajaldini eMorningside. Sigcine manje sesibaleka ngokuhlukana nalo Fethu. Ngoba lo Fethu wabanjwa komunye umgaqo nami ngabanjwa komunye umgaqo. Ngoba ngangisengijahwa yithuthuthi mina. Ezo3. Yeah. Sabafika bepakile ngemoto lapha yabo. Masifika kubona u-accuse angikhombisa ukuthi awufethe yayibona i-laptop. Esimina u-ephi laptop athe nayi laptop kule moto lenge. Kunabantu abawuthiwa bahleli khona. Abantu abakanjani hayi ithekeni nomjida Fethu. Esimina hayi asijike sibambe Fethu wami. Aqale u-accuse ashintsha shaya intombazane la. Mayishaya intombazane le. Ngesuke nami ngidonsa isikhali. Kodwa thina sesingena phakathi esekhe masithina ngemuva. Isiko intombazane lapha enyaweni. Intombazane isinyathele ngeenyawo. Yabe kumata. Yabo kanti thina sijikiswe yona le laptop le. Esiyibonile. Ngoba bona baqale basikhiphela amafoni. Unengozi lapha ngaphezu kweso. Ngabe kwenzakalani? Shuthi la kahle sesiphuma ukuyoqhekeza isitolo. eMorningside. Yeah. Kwakuyiphasika, kwakuyiphasika. Izitolo eziningi zayivaliwe, into ziyavalwa ngephasika izitolo eziningi. Ngoba esuke ivalwe kusukela ngoLwesihlanu abantu besesontweni. Yeah. Kuze kushaye uMsombuluko. Shuthi sasikade siyoqhekeza isitolo thina ngoLwesihlanu. Masiphuma ukuyoqhekeza lesi sitolo lesi. Sisiqhekeze ngoLwesihlanu siyithola izinto siyithatha. Yeah. Sibuyele nangakusasa ngeweekend. Sibuya kahle sekukhanya ke mina ngithi abantu abekho. Mase sibuyela khona. Kusho ukuthi masifika phakathi lapha sithole amakesi anemmezo 7. Ama-press button okabu. Yabo. Siwathathe lamakesi mina ngithathe wona amakesi abe u2. Nalaba Fethu esihamba nabo ngoba sasiba u3. Bethathe nabo amakesi. Yabo. Yeah. Mase kuthi lo omunye wesithathu ekuthiwa uma1000 angalithathe yena igesi. Athatha amakesi anama-jewelries emgaqo yamandiya. Ngoba uyisitolo samandiya vele siyana. Yabo. Athathe-ke lelo gesi naye awuthuna. Mase sifika la esihlala khona uFethu. Sesicounter lezi zinto ke manje. Mase sicounter lezi zinto. UMfethu asusa istory athi igesi elilodwa la lembese ngiyiphethe lakhe. Ngithi mina kanjani ngoba wena uthathe imigexo wena Fethu. Lokho okwami. Athi haye elami legesi leli. Ngiyalithatha futhi ngolidayisa emakethe. Ngithi mina ke ukwazi ukuthi into enjani. Into zami lezi Fethu. Futhi mayesuka lapho avela acwile khona la ekesini. Adonsa u7. Maye udonsa ku7 lo unamadlebe emasayidini aloliwe. Acijile. Awudonsa lo7 maye udonsa ngikhobile mina ngaleso sikhathi ekesini. Ngaleso sikhathi ukuphakamisa kanje ukukhipha esikhwameni sawo. Uvela ungishaya isiphongo. Ngishawa amadlebe akhona. Uvele ngiqhumi la. Ngibone umuntu engithandana naye ukuthi ayibona Fethu usulimele isiphongo ngikwenze njani. Yabo. Njengoba ngibheke phansi mina ngiboni. Sengibona ngegazi ngoba kusho ithekeni ukuthi hayibo Fethu ulimele manje. Uyalibona negazi. Ngithi mangithi ngiyalibuka phansi awunalo igazi liyaconsa ekesini. UFethu athini? Athi ngizokuphinda phela. Mangibuza ukuthi awufethu ungikwazelani manje? Ungikwazele izinto zami Fethu. Athi ngizokuphinda phela. Ngizokuphinda phela. Ngithi mina hayi Fethu vele wathathe lamakesi Fethu. Ngoba ungazongibulala ungibulele lezi zinto Fethu. Ngeke uthi vele wathathe lamakesi omabili. Yabo. Avela wathathe uFethu amakesi omabili. Athathe nawo lo mbese angikwaze ngawo. Behambe bodayisa emakethe. Ngisale mina khona lapha phezulu sesihlala khona eMorningside. Ngoba besihlala kwijalidi la elashiwo umlungu. Shuthi kahle kahle mayishiya lo mlungu ushiya lo omunye wabaFethu. Angalinaki nalo Fethu mayimshila lo ejalidi. Sigcina singena ke sihlala phakathi lapho. Shuthi ngade ngiphathe ifoni ngaleso sikhathi ngivele ngifone mina ngifonela abaFethu. Abasenanda. Ukuthi abaFethu ngicela ngizongisiza la naku sengikwazi oma1000.
yabo. Abafethu besuke-ke khona eNanda beze la eThekwini. Bafika ntambama la eThekwini ngoba kwakumgqibelo. Yabo. Uma befika-ke ngibatshele abafethu ukuthi nangu mfethu sengigwazile la. Bafika vele sengifaka amabhandishi la. Amasaluthi amaplasta. Angisengithenga amaplasta. Afaka amaplasta la esiphongweni yabo. Bathi babuza ukuthi awuphi umfethu ngabatshela umfethu uhambile emakethe usawudayisa lembese le. Yabo. Bethi hhayi asihambeni sombheka lezansi. Sehleke size sombheka. Ngoba samfica ekephi samfica la ePaki eMaskandi. Esebhema yona imali yalamagesi lawo. Ngabe mbuza-ke abafethu umfethu ngigwazelani ngoba uyena umfethu ogqekezele sasitolo. Wabuya futhi umfethu wazodonsa nina futhi bafethu ukuthi hambani niyothatha impahla lapho. Wena futhi ukwazi umuntu mfethu okuthathile wathi wozongena emakhathini mfethu. Umgwazelani mfethu? Ziphi into zakho mfethu? Umfethu useyithathile izinto ayidayisa zonke. Imali wathola imali engango-600 ngalamagesi u2. Kube emakethe vele ngithi imbese bayithenga ngenxa yokuthi bayidayisa ematafuleni. Emakethe bayidayisa lapho. Bafike bayithenga ngo-600. Mase mfica la eMaskandi simfica umfethu usenemali engango-300. Le enye imali useyithathile wabhemisa labafethu ade bemphelezela. Akade ihamba nabo eyakhona lapha ezansi emakethe. Abafethu-ke bathi hhayi angiphe i-revenge nami ukuthi umfethu ungigwazile. Kodwa abazange besho phambi kwakhe ebuka. Bathi bona le vesi asithi ukusuka sime eceleni sakhuluma sodwa. Bathi hhayi nama ngimlahlise ngiphe i-revenge. Ngoba phela lento ayenze kumina mfethu sengiphuze igazi mfethu. Ngokwenombolo ukuphuza igazi lokho. Yabo. Ngathi mina ayikho inkinga bafethu. Kodwa ngeke ngikwazi ukuthi mina ngilibuyisele. Kwathiwa wathi nasokhipha umuntu-ke uma ukuthi uyahluleka wena mfethu ozobuyisa igazi lakho. Yabo. Kwase kuphoqeleka futhi ukuthi kugcine manje kuthinteka iy'ngane ey'ngahlangani nalento. Ngoba usuke kuyinombolo phela. Igazi lakho malisuke lilandwa kumele kube khona nomuntu ongayishaya inombolo ezogwazeka eceleni. Kumele afike agwaze lo oshaya inombolo mase ezogwaza lo ongayishaya inombolo. Igazi lakho lapho kusuka selibuyile ngokwenombolo. Ngoba lo mfethu usesuka lapho uvele waboshwa. Mayeboshwa wafika washonela khona ejele. Ufike waphathwa i-TB ejele. Awuqedanga u6 months imphethe ngoba i-treatment oyingayidli. Wavele washona mfethu. Amaphilisi engawadli wadefaultile. Wena yini eyingenisa ejele uzofika uthatha inombolo? Mina into yangingenisa ejele ngangeniswa i-robbery. Awusixoxele ngale robbery. Ya kusho ukuthi la kunecala engalenza eMorningside eWindermere. Sasiba u2 kahle kahle o-accused. Kunabantu esabafica ePassage la ku-Stamford Hill Road. Yeah. Sabafica bepakile ngemoto lapha yabo. Masifika kubona u-accused angikhombisa ukuthi awuyifethe yayibona i-laptop. Esimina u-iphi laptop athi nayi laptop kule moto lenge. Kunabantu abawu2 abahleli khona. Abantu abakanjani hayi ithekeni nomjida mfethu. Esimina hayi asijike sibambe mfethu wami. Asijike sibuyele emuva. Bengasinaki nabo funjwa behlele emotweni. Amawindi bawavulile amawindi. Bawavule u-half amawindi ilanga liyashisa. Ikhathi kwako-10 kanje. Sibuye futhi size kubona. Mase sibuya mina ngihamba ngala driver. Umfethu uhamba ngale. Ngifike mina ngivule esa drive isicapha. Mangivule esa drive isicapha. Agoloza udriver. Yabo. Mangisibamba ngoba usilokhile ngaphakathi. Ngivele ngidonse i-pepper spray ngiphatha into ekuthiwa i-pepper spray. Ngivele ngidonse i-pepper spray ngifuthe phakathi emotweni. Ivele bakhipha. Beyivule icapha beyidedele. Yabo. Sikwazi ukuthi singene ngaphakathi. Masingena ngaphakathi singene emasithini angemuva. Bona bangabambile.
Sacela ukuthi besinikeze zonke izinto esizoyifuna lapha phakathi. Bengasikhulumisi, bengasibangisa umsindo. Beyikhiphe-ke izinto, aqala akhiphe le laptop le. Ngoba i-laptop esemasithina ngemuva. Kodwa thina sesingena phakathi esekho emasithina ngemuva. Isiko intombazane lapha ey'nyaweni. Intombazane isiyinyathele ngey'nyawo. Yabeka umata. Kanti thina sijikiswe yiyona le laptop le. Esiyibonile. Ngoba bona baqale basikhiphela amafoni. Bakhipha amafoni awusona. Sacela uWalletha intombazane. Yayikhipha intombazane uWalletha wayenalutho phakathi. Sayibuyisela futhi awufethu uWalletha wakho awusifethu. Awukhiphe umjeti uWalletha wakho yabo. Asinikeza unayo imali wamjeti. Ngoba uno-300 sinemali. Imali ekhona phakathi. Sikhiphe yona le mali lesembuyisela. Maze sithi sicela i-laptop. Athi umjeti hayi i-laptop ayikho. Kwa laptop lana. Sathi laptop siyibonile nje ihlele emasithi ngangemuva. Yena uthanda indoda. Ngifuna ukuze sibone amakhanda ethu ukuthi nathi sabantu abakanjani. Hayi agcine evuma-ke naye. Ngoba ebona futhi nakhona ukuthi siyashintsha-ke manje. Aqale u-accuse shaya intombazane la. Mayishaya intombazane le. Ngesuke nami ngidonsa isikhali. Ivelise intombazane hayi-ke ngicela ungamkhwazi bhuti wami. Nansi i-laptop. Idonse i-laptop. Intombazane inginikeze i-laptop. Tshele lo mfethu ngisenifeza siphume nisambeni-ke manje la mfethu yabo. Shuthi sathi siphuma. Kwakhona imoto esibonayo yendiya. I-Opel Corsa lali-blue. Iphoyisa lelo. Sibonwe lona. Masiphuma kule moto. Shuthi asibhekise lo muntu wabo. Asilinde asikava lapha siyophuma kwelinye ipassage. Ufuna ukubona sisiphetheni. Mayisikava lapha. Uyabona mfethu umfethu lo engihamba naye ukuthi khona into ayiphethe nomfethu. Aseyishuthekela ngaphambili. Iyona i-laptop. Manje uyayibona ukuthi khona into equmbile kulo mfethu lo. Avela fonela i-backup eCR. Ithuthuthu. Sivele sibaleka singene khona lapha emajalidini eMorningside. Sigcine manje sesibaleka ngokuhlukana nalo mfethu. Ngoba lo mfethu wabanjwa komunye umgaqo nami ngabanjwa komunye umgaqo. Ngoba ngisengijahwa yithuthu mina. Ezo-3. Maze ngijaha ngene kwenye amafemu ekhona lapha eMorningside. Mangingena phakathi kule femu le. Ngigijima ngithi ngiyophuma ngale ngemuva. Ngiyojomba ifence emva kwendlu yale femu. Kathi ngithi ngiyajika ngiphindela ngale ngemuva ngoba ngathi ngaqala ngagibela phezu kwepolo. Ngithi ngifuna ukuhamba phezu kwe-roof yepolo ngijombele ngale ucingo. La ngibamba ibhulukwe engiligqokile ngoba ngigqoke i-jean ipayipi. Yabo, i-skin jean. Sangibamba ngadilika. Ngajikela ngemuva. Ngithi mangijikela ngemuva ngifuna ukujomba nakhona lapha ngeke. Kanti lamaphoyisa asekhava laphila sela ngemuva vele nawo. Ngathi ngiyajomba. Ngezwe ngebhamu kuhlohlwe ibhamu. So bits of sack. Ukujomba lapha emsono kanyoko. Sokushaya ikhanda manje. Yabo. Ngivele ngabe ngisajomba. Yabo. Ngisarendele bengidonsele bese bengishayele bengibambe bengifaka evenini. Bayangithatha-ke manje sibuyela khona la esibonwe khona yindiya. Kanti la esibonwe khona yindiya size sibamba labantu laba umjeti akade ezobheka intombi yakhe esiphanini. Intombi yakhe isebenza ecrash. Kune crash khona lapha yana. Imoto sayifica singasekho laba behlele kuyona. Kodwa bathi mabenze research khona la bayithole research ukuthi intombazane ikhona khona la estradini. Iyasebenza. Kwathi uyisebenza apha. Kwathi uyisebenza ecrash. Mabe ngena ngempela ecrash futhi. Beyithole intombazane. Iphume intombazane. Thiwa izobona mina. Izizongibona intombazane. Thiwa yamazi lofana lo. Ivele isho ukuthi kade bengibamba inkunzi manje. Eish. Manje. Ithi khona oyedwa oshodayo. Eish. Khona oyedwa oshodayo. Hayibo sister ungibonile mina sister. Hayi we ungaloko nje bhuti wami uzenza sengathi usile.
nithathe amafoni ethu, i-laptop niyithathile. Kuthiwa ziphi lezo zinto, kubuzwa kumina. I-laptop ayikho kumina. Kumina khona amafoni. I-laptop ihambe nomnyuvezi lo esibaleka naye. Naye uzoqhamuka vele sebanjwe yithuthuthu. Ulengiswe kanje esenta. Yabo. Ulengile bambambe kanje. Ithuthu ihamba emasayidini. Beza naye la kuthini. Yabo. Mabefika naye la, thiwa lona yena avela khale lo sisi. Angithi ubembeka isandla lo mfethu. Avela khale lo sisi. Akukhihle isililo sisi wabantu, akukhihle isililo kuthiwa abafana niyajwayela ni. Thiwa laba i-robbery le. Bayeminyakeni lapho. Yabo. Esambe besise CR. Masifike CR sifike sicharge le robbery. Thiwa robbery aggressive circumstances. Yabo. Robbery shuthi nesihluku phakathi. Yabo. Kuqale kube nzima ke manje yabo. Ufethu icala lifana ayeke manje icala lifana u-accused number 1. Yabo. Manje yabo mase siyenkantolo. Inkantolo le ifike yenze ngenye indlela ngoba manje sa-attenda kabili. Sishawa ngama-remind. 3 months. 3 months wesivile. Sibuye so-attend. Mase siyafika kuthiwa hayi akekho ucomplainer wena. Remind back wesivile 3 months. Sibuye futhi kwaze kwaphela unyaka. Si-attend singagwetshwa. Sake sazogwetshwa nini 2015 August mhla ka-12 la isagwetshwa khona. Mase sibuya ngo-August bevele besigwebe. Ngoba nami sengitshela u-accuse ngithi yabo mfethu akusizi ukuthi singabe siphika lento kanje kanje mfethu. Ine-footage yonke lento mfethu. Asivumi mfethu. Sibone ukuthi mfethu basijezisa kangakanani. Yebo lo. Ngoba mase lokho sisiyaphika kanje akusizi mfethu ngamanje uyabona sifika enkantolo sibuze selivuma icala noma saliphika icala. Hayi thina icala selivuma. So akekho no-complainer wenu. Remind back wesivile. Bonse ayikho lento le. Ugwetshwa ungagwetshiwe. Bo. Sesibuya ke nayo mfethu ngo-August. Sabuya vele sesivumelene ngento eyodwa. Ukuthi hayi mfethu selivuma ke icala seliqomile icala. Yabo. Selivume ke icala. Inkantolo mase livume icala isasehle sezansi. Siyosukulinda kancane. Basafuna ukudingida ngathi. Kanti mase njengoba besala bedingida ngathi nje badingida ukuthi kumele besinikeze 30 years in prison. Wow. Masibuya siza phezulu ke sesibizwa futhi kuthiwa lunga Buthelezi. Uyabizwa phezulu noNyoni ize phezulu. Thiwa Sizwe Mbonambi. Anyuke noSizwe Mbonambi. Thiwa inkantolo ngokuvuma kweni icala ke iyanizwa madoda. Iyavumelana nani. Iyanizwela. Kodwa ke kuloko kunizwela kwenu madoda. Indoda izobhadla ngaphakathi ejele. Ngeze ngiphamise isandla kuthiwa hayi mani ungaqasa uphamise isandla doda. Ngifuna ukubuza manje ukuthi phela njengoba kuthiwa siyazwela nje sangatshelwa pho indaba yeminyaka. Kwaloko sitshelwa nje izinto ezama warning in wabo. Ivele isho ke inkantolo ukuthi hayi 30 years in prison. Ngiphakamisa isandla mina ngithi ngimila ngeke ngezwe 30 years in prison. Ask your accused there. Ngithi mina accused wazini wena uthini lo muntu manje? Asho lo muntu owutoli kathi hayi madoda 15 imprisonment. Ngithi mina 15 years imprisonment as 15 months noma 15 years as 15 years. Izayi ndoda ngeke. Ngiphakamisa isandla kuthiwa hayi isikhathi madoda sisekho. So ukuthi ngaloko niphakamisa izandla nenzani. Into engingayenza nina bhalani i-appeal. Shuthi nento ethiwa i-appeal lo ibhalayo mawusungaphakathi. Ukuthi uyacela ukuphulelwa isigwebo. Mawukuthi isigwebo uyakhala ngokuthi siningi. Wangafika ngabhala yona ke mina mangifika ngaphakathi. Ngahlala 14 days.
ngacela-ke ngaphakathi abafethu bangibhalela yona, bawathumela amaphepha enkantolo. Ahamba amaphepha enkantolo. Mayefika futhi enkantolo futhi mabefunda yonke lento yami, besho futhi ukuthi hayi lo muntu akazange ayidonsise kakhulu ukuthi icala leli belifuma. Basheshe balivuma futhi icala labo, baxolisa futhi, bagwetshwa futhi. Yonke yonke into ebhalwe phansi enkantolo ekhona kwi-system. Mabefaka nje igama lami kwi-system, kuvela yonke into engangiyikhuluma, engangiyibhalisa phansi. Shuthi bezwelaneke nami, bengiphuleleke isigwebo, bengiphulele 3 years. Kulo 15 years kusale 12 years. Umacala Akayibhalanga-ke in-appeal ngoba namanje usangaphakathi. hey Usahleli ngaphakathi. vele kodwa kwase kumele vele life naye ngoba uye wafika washaya umuntu lapha. Ngoba mina vele isandla ngizange ngisikhiphe isandla sami. Yebo. Angizange ngenze lutho vele. Mina ngangilindele nje kuloyo ngikhangeza. Ngoba isikhali engasikhipha mina ngagcina ngokuthi ngisabise. Ukuthi hayi wefesu ngeke phela fesu. Kuze kuphumele ebusobho iphuma ngami futhi ithi intombazana efesu angaze akugwaze lo fesu. Munike fesu. Wanginikeza-ke intombazane lebusobho. Yebo. Njengoba sengihamba-ke nje ngiyobhantinta ngibhantintela yona lento. Ngoba ngihlale 2015 ngeze ngaphuma 2022. Ibishaya ubusuku nemini noma ibiqondile nje. Bekuqondile nje ithi. Hey, shutho wena usasayina namanje? Yeah, ngisasayini. Mawutholakala nje ugila imkhuba uyabuyela ebhantsheni. Yeah, ingakho iyona into yangisusa elokishini leyo. Ukuthi ngcono ngisuke elokishini kwamanje. Ngeke ngize ngikwazi ukuyenza into abayisho ukuthi kumele ngihlale nabantu more than 2. Kumele sibe babili kanje mangihleli nomuntu. Hayo. Make saba more than 4 sekuyinkinga leyo. Isho njalo iparule yakho. Sesihlangene sho sikobugebengu futhi. Ngoba ekhaya befike ekhaya. Bevele befike ngingalindele futhi na. Ngibona ngamadoda esemphambi komnyango. Ndoda wenzani la endlini? Hayi ngihlalele bo baba. Awuthi singene sibone akuno nje insangu la. Asifake insangweni. Kanti vele ke insanga ngiyibhemi makusekhaya egcokeni. Bengena bezwe iphunga yakungitsangu. Awusayiphethe kahle ndoda hayi. Awusayineke la. Bebona ukuthi hayi usayiphethe kahle ndoda. Futhi nje ubuhleli nama uphula umthetho. Yabo nje bangihleli la manje. Elontuzaneni ngafike ngabatshela kakhombo. Ngoba into engayenza kakhombo. Ngafike ngamukolela. Yewe ungakhuluma ukuthi unesimokolo phakathi ungaqhatha abanye abantu. Hayi ngeke. Ngafike ngathi uma lo engangilentuza kuyena engisayina ngiyena. Ngoba phela sisene endaweni ezimbili. Yeah. Bafika bezokusayinisa elokishini. Uhambe uyokwenza i-community service e-police station. Uyosayina e-police station. Mawusuka e-police station, kumele uze la kulo malo. Kunama program ekumele niwenze kulo malo. Usuke ungawedwa nisuke nibaningi mhlambe niba u8 10. Yabo. Ngavele ngashayela yena-ke into encane yabo. Ukuthi ngiyasuka elokishini manje. Ngishifte indawo ngiza la eThekwini. Wathi uzokwenzani la eThekwini ngamtshela ngathi ngizobhanta la eThekwini. Ngeke ngikwazi ukuthi lo ngihlele ekhaya. Ngicela ngimaye izinto ngicela ukuthi sibame imali. Manje lento ekuphushela ekuthenini manje uthi uzogcina uthatha inombolo mfowethu uxoxele nje umuntu iziphi izimo futhi usixoxele ngokuthi ugcina ke manje uyamukeliswa. Yabona ke into engenza ngagcina ngathatha inombolo. Yeah. Inombolo phela kunezimo obhekana nazo. Ngoba mina ngiboshiwe. Ngafika eWestville. Ngahlala 3 months. Mangihlala 3 months kufike iphoyisa laliphethe iphepha list. Enamagama abantu. Ibabize lamaphoyisa, ibabize leli phoyisa libabize. Lisitshela ukuthi siyesibhedlela manje siyokala. Lingasho ukuthi siyaphi. Yabo. Njoba nje lisho yonke lento le anginawo abafethu. Khona ama 26 khona ama 28 la. Mina likho iqembu engisangene kulona la. Ngisafika futhi wabo. Ngiyaqana nokugwetshwa futhi. Ngigcina esho ukuthi ngidonswa abafethu ama 28 wabo.
Athi hayi mfethu, sondela mfethu sibe ngala mfethu. Mfethu kahle kahle njengoba ngingena le list le mfethu, niyahamba la mfethu. Hayi bo siyahamba la, siyaphi mfethu? Niyahamba mfethu niya kwelinye ijele. Hayi bo kwelinye ijele kanjani mfethu? Uhamba kanjani mfethu? Bengazange bekhulume nawe mfethu siwume mfethu ukuthi uyahamba. Yabo. Athi hayi mfethu uyahamba-ke mfethu. Kumele wenze sure ukuthi unabafowenu mfethu osuka nabo nawe la mfethu. Kanti ngempela futhi siyahamba siya Empangeni. Qala kabusha. Siqala kabusha. Yabo. Hey. Kufika umhla ka-1 December ngempela futhi hey. Ekuseni kufika i-ST isibiza ngamagama futhi sikhiphele ngaphandle. Thiwa sithatha o2 slice bethu lapha neParish. Akusadleki inhliziyo ivalekile-ke manje. Qoqa impahla zakho ndoda, siqoqe impahla. Sesiyahamba. Siyongena kola. Ila engafika ngathatha khona inombolo-ke mina. Ngoba abafethu babengitshela futhi ukuthi la esiyakhona kubusa yona inombolo. Mawungayona-ke inombolo-ke ejele uhlezi uzothatheka kancane. Awuhlezi uzothatheka kancane ejele mawungayona inombolo. Ngoba inombolo iyasiza yona ibuye ingasizi futhi. Yabo. Ngoba kubuye kufike iy'khathi la ukuthi manje khona kunabantu ekuthiwa amaguni ababe bejude zona-ke iy'gebengu ukuthi ikwazi iy'boshwa. Mawungayona-ke inombolo kuyalimala. Ngoba manje usungayona inombolo. Kodwa mawuyiyona inombolo uyasinda. Yabo. Abanye uzokuthiwa bafele emajele basuke befe ngokuthi bekwazeka. Kodwa manje bazofihla ejele ukuthi lo ufe ngokukwazeka. Bazoqamba amanga bethi awusibani ukhulile waze washona. Kanti akagulanga. Ukwaziwe. Ukwazwa yini iboshwa ngenxa yenombolo. Nami yona into yangenza ngagcina ngasathi inombolo ngoba la engiyangeke ngikhona ngangazi ukuthi kwenzakalani eBhangeni. Kanti mangifika khona-ke futhi sengiyithathile inombolo ngoba ngayithatha mina sisetruckini. Bengitshela nje yonke into abafethu ngenombolo sasisetruckini. Mangifika la esiyakhona futhi eqala kabusha. Ngifike ngiyidlalela ibhola-ke eqala kabusha, ngiyidlalela ingoma. Ngakhohlwa into ey'ningi. Iy'ndaba zayo inombolo. Ngoba isikole sangihlula-ke khona isikole mangifika. Yabo. Le nto ababeyisho ngenombolo bethi iyenzeka ngenombolo angiyibonanga iqala kabusha. Ngoba eqala kabusha kugxile kakhulu kuma-sports. Ma-activities ukuthi niyenzani, niyaparticipate nenzani yabo. Njengoba ngafika ngayidlalela ibhola ngadlala ingoma. Ngahlala phansi. Ngabhanda intake khona. La engafike ngabona khona futhi inombolo ukuthi iy'nkinga isemzinto. Emzinto ngathi ngifika nje vele. Iy'boshwa zakhona zayigwazana. Ngendaba yayo inombolo. Kwase kumele ngibuye futhi ngize ngala eWestville. Kwaba khona nalento yami yazuma. Angazi istriker sazuma kwaqekezwa kusona iy'tolo. Yeah. Ngoba emzinto-ke nakhona kwavele kwasuka lezo y'tolo lezo iy'boshwa zeqa. Mazeqa seyitholile vele ukuthi i-ST leya la eWestville ngeke ikwazi ukusuka la eWestville iye ngale. EWestville nakhona ngithi kwakusekugwazwa amaphoyisa amabili. Ekwazwa iy'boshwa. Ngalolu suku lwazuma lokuqekezwa kwey'tolo. Thina leyo nto sizwe sisemzinto sitshelwa amaphoyisa ukuthi iboshwa zaseWestville oBhulubeni sebekugwaza amaphoyisa lapha eWestville ngenxa yenombolo. Yabo. Kanti nangala bacabanga ukweqa. Beqa futhi nangala. Wasalelani wena? Ngangeke ngikwazi ukweqa. Ngeke ngisengihlale mina 7 years ejele. Ngizokweqa sengisalele unyaka. Hayi ngempela ngeke. Ukuthi ngiphume. Angeke ngikwazi impela. Ukuthi ngeke hayi ngeke. Yabo. Ngoba ngathi ngifonela la ngaphandle ngifonela uma ngimtshela ngithi yabo nje olede nazi iboshwa zeqe la yabo. Wavela wathi ungalinge. Ungalinge nje ungilinge wena. Isikhathi sami esingaka imali zami engaka sengiyimoshile ngiyimoshela kwena.
Khathele ukuthi uzokweqela ukuthi manje-ke uloku ubalekela amaphoyisa. Eyi, Ngisho ukuthi imali yami nje le yade ngilokhu ngikubheka ngayo lapha ejele ngikuthengele izinto. Bengikuthengelela ukuthi uphuma uzobaleka. Balekela amaphoyisa. Ungalingi ungisukele wena. Ngathi ngiyakuzwa ma. Yabo. Ngeke ngize ngiyenze leyo. Beqaka abanye abafezuka, abanye babanjwa, abanye balethwa la eWestville. Abanye baseKokstad manje. uma amaphoyisa efika abantu bebalekile wena nowawusele nabo athini? Hayi phela thina sabe kweceleni kwafika amasosha kufika ngisho amaphoyisa. Hey, Kwalethwa amasosha. Ngoba amaphoyisa ayesehlulekile eScottsburg indlela ezayigqekezwa ngayo itolo. Abantu ababehlupha ngayo koSanatan le eMzindo. Ngoba ejele bafonela ama-police station akhona eMzindo koScottsburg. Basho ukuthi ama-police station wonke awanamaphoyisa. Amaphoyisa ayasiza la ngaphandle emphakathini njengoba kuqhekezwe itolo. Asinabo abantu esizobaletha lapho ngaphakathi thina ejele. Njengoba kuze kulethwa amasosha-ke manje. Ukuthi kuba amasosha azolungisa lesimo sasejele. Ngoba kwafika amabhanoyi awu-2 ejele. Ayedubula-ke idubula iziboshwa-ke lezi ayibona-ke ziyeqa ibhaleka igijima. Ngoba leli jele lisemobeni. Likhavwe yimoba leli jele leli. Manje ukuthi ibhanoyi maliphephetha ngalo phephela walo iziboba ziyavuleka kanje. Bababona abafethu bayabaleka bagijima bagcwele insimi le. Ya. Abanye babanjwa-ke abanye babuyiswa ngaphakathi. Abanye bathatha baphose eWestville. Siyabalwa nje ntambama siyaphakiswa nje siphakiswa iwona amasosha. Ujele akasekho ujele. Akasasebenzi ujele. Kuthiwa niyahluleka nini lezi ngane sukani la. injani Raf? Hey. Isosha phela lidlala isosha. Lidlala isosha. Manje ukuphuma kwakhe endlini kwamele uphume ubeke isitsha kanje ekhanda. Asuke isitsha ekhanda. Ukuthi sekuphakiwe phakathi esitsheni khonani akunamsebenzi kuyachitheka kahlangana lokho. Kodwa manje isitsha sibe sekhanda. Ukuze ezobona ukuthi wena ufuna ukugwaza iziboshwa. Shuthi wena ususa kwakhe isandla kanje. Ufuna ukugwaza iziboshwa. Discipline. Yabo. Yakudonsa ledana kushanga isicathulo. Phaphase uhambe uyongena endlini. Awusaphaki. Yabo. Manje mabese nje hey ndoda isandla ekhanda isitsha ekhanda. Ufike unekukuka lapha phaka ukuka isandla sekhanda awukhulumi nokuka. Ukuthi wenzani ukuka lokho akuphakele wona thatha ubeke ekhanda. Ujike futhi uhambe uyongena endlini yakho. Lingalungana lizoba ngaphathwa amasosha. Kunganzima hayi. Kunganzima hayi. Mfethu awusixoxele ngosuku lakho ukuthi manje iziboshwa ziphume. Awusixoxele nje ngelanga lelo langa. Ngosuku nje lwangalelo langa ukuthi kwakunjani i-game plan yabo yayithini bayi execute kanjani futhi. Ya kahle istory sale nto abafethu yasuka eDoksini le yampi. Iqala ngobani? Iqala ngomphathi wejele. Shothi umphathi wejele ophethe lapha iBhunu. uMrs Van Royal. Manje ubuya benencindezi naye kwabantu abamnyama. Ngoba phela ejele egcwele abantu abamnyama. Manje nangaso sonke isikhathi uyathanda ukuthi kubantu abamnyama isandla siqinise. Kodwa kule nhlotshana yamandiya abelungu uvela khulume nje ngendlela eright. Yabo. Ubone futhi ukuthi akunobandlululo phakathi la. Yami. Shothi esuka lento isuka kuzophakisa okuka. Mabengene okuka bezophakisa khona eDoksini. Angene nalo mama lo umphathi. Yabo. Afika atshela iziboshwa ukuthi la siyaphakisa ke manje ukuphakisa kwethu la manje sesiyagcina. Ngoba ngaphandle konakele ubabweni uZuma lo wenza amasimba ngithi. Zivele icasuke ke neziboshwa. Babuyisa uZuma wenza amasimba usijwayela kabona mawa. Bevele bese bedonsa amanzi abafisi, mabedonsa amanzi bevele bembhunyele ngamanzi. Bethelena lo mama ngamanzi.
ngoba lowo mama sambona thina sebaleke ezongena ebhantshini ezocela i-backup ebhantshini ukuthi nazi iziboshwa zingithela ngamanzi. Yabo, kanti ngalesi seza ngala zifuna ukushaya oguga laba fethu abazophakisa, kanti wavele kwayinhlapha-ke kusuka lapho zavele zathatha iy'mpahla ezinye zagibela phezu kwe-roof. Uyakhuluma nangala ebhantshini nazi iziboshwa segijima erufini. Hey, Wathi mase uyaqalaza phezulu, hayibo nazi iziboshwa, usezwa neziboshwa-ke sebanga umsindo la sekushawa amakhwela manje. Uthi akho into eyenzakalayo kanti iziboshwa sey'phumile. Zahamba zayovula ngemuva la kade kuhlala khona iy'moto zakhona kuleliya jele. Mayifika khona zafika zashisa iy'boshwa, zadonsa ama-gas light, zashisa iy'moto eziwu-2. Kwavele kwagcwala intuthu ejele, kwashunqa intuthu egcwala ijele ngaphakathi, intuthu emnyama kusha imoto, kanti bazoshisa nefriji. Ifriji lalinenyama yakhona ejele. Baphumeka abanye abafethu bebuye beze ngala bezovulela ibhantshi. Ibhantshi-ke kwakuphuma laba abasanda ukufika. Yabagwetshiwe o-3 months, o-2 months, o-1 month bephumela nje. Yabo, bephumela. Thina la besasama maximum sasingaphumi ngoba sasingahlohlani ngento engekho. Yabo, sasitshela nje hayi mfethu ngeke. Sengihlalile mina ejele ngeke ngeqiswe umuntu osasesitokisini. Eyi, Ngeqiswe umuntu ongakagwetshwa ongazi ukuthi uyaphi. Mina sengiyazi manje ukuthi indlela ibheke ekhaya indlela. Yabo. Manje mangizokweqa manje mina ngeqiswe umuntu ongakasoze ngisho isigwebo. Ongakazi nanokuthi unyawo lakhe ligamanxele emnyango noma ligamanxele ngaphakathi. Ngeke kwazi futhi. Beqeka abanye abafethu yabo. Beqeka abashaya into engekho. Sina nje so-12 zo-15. Hayi akekho wethu. Yabo. Sonke sasala ngaphakathi. Yabo. Ngoba abanye ngabafica mina ngabafica sengibafica la eWestville. La eWestville sengizophuma kade ngisebenza ngaphandle. Kade ngikunda ijele. Bengibabona-ke abanye labade besuka khona lapha emzini. Bela ngaphakathi eWestville sebehlala khona. Yabo. Ngoba mina bese ngikunda ijele lapha bese bebenokungivimba ukuthi siyaphuma sey'panini siyosebenza. Ukuthi mfethu sokunika inamba kabani mfethu sicela ukuthi mase ungaphandle umfonele. Bengiphuma nefoni-ke lapha eWestville, bengiphatha ifoni ukuthi mase ngingaphandle ngi-onele ukuthi khona abantu abezayo abangifezisa kanje yabo. Bazonginakisa labantu iy'nto zey'boshwa. Yebo, lo ngizothi manje ngizonginaka amafoni, ngizonginaka iy'mali. Yabo. Mina kuphela ngiyabatshela ukuthi endaweni yokuthi ufike ufihle khona. Ngiyanibona mina. Njengoba ngisho le nto ngiyababona ngempela futhi ngiphezulu emakwatasa khona eWestville. Ngibabuka lapha phansi. Angizwa. lokhu uthi uhlangana nesiboshwa sigunde edolobheni utshani, yila bantu vele abasuke sebelokhu sebenakho ukuthi hayi singaphuma noma yini engisabaleke. Ya labo bantu abasuke sebesebe o-3 months, 2 months. Usuthi kade donsa 20 years, 25 years yabo. Ibona-ke abantu abakanjalo usozohlangana nabo la edrobheni. Yabo. Ngoba sekuyaziwa yonke into ngaye. And ngeke beyisilima abaleke sekuselinje. Ngeke. Ngoba nami ngize ngisebenza khona eWestville. Ngangisenginikezwe ngisho i-date. Ukuthi ngosuku lokuthi ngiyaphuma la ejele. Kwathiwa nje ubusakhona-ke manje ukuze indoda ungayihlanganisi nezinto zenombolo njengoba wena uyinombolo. Ezinye izinto futhi la emafayilini akho futhi gcwele ipeni elibovu la. Ipeni elibovu angizoyazi azizwani nalo. Njengoba-ke manje usuqondile njena-ke sikufake nemsebenzini ukuze uzophuma namasenti nawo ejele. Mase mina ningifaka enkingeni. Uholwa malini? Ngenyanga uhola R100. Ngenyanga. Ngenyanga nje uhola R100. Ubulewe ngemali. Usubulewe ngemali. Ngiphume khona nginamali ngino 360. 360. Yeah. Imali nje angiyithole khona. Hey, 360. manje ke ndoda
ubungakasixoxeli lapho ukuthi ubani igama lakho, usifikele ngey'ndaba, uba igama lakho, uzalelwephi, uzalwa ubani, ukhulelaphi, wafundephi amabanga aphansi, wafunda apha aphakeme. Kwenzeka kanjani ukuthi umnyampula webhongo njengawe ugcina uphelela ey'gigabeni njengalezo sixoxela ngazo? Kahle kahle mina ngulunga ngokaButhelezi. Ngizalwa uThobile. Yeah. Ngizalwa uThobile Immaculate Buthelezi. Ukukhula kwami ngikhulele eNanda. E-primary engifunde kuyona ngifunde eVusukhanya Primary School. Ngaqeda khona eVusukhanya 2007. Ngahamba ngaye high school eMqhawe. Mangifika ke eMqhawe ngangibanga ngisaqeda ke eMqhawe khona eNanda. Yeah, usilandise khona ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi uzogcina isikole ungasiqedanga. Uthi futhi kusichazela kancane nangeNanda. iNanda idume ngezinto ezibhedayo. Baningi futhi baseNanda basemgaqweni, baningi abaseNanda basemajele. Mawungasichazela environment yakhona nje, uxoxela umuntu ongaze eNanda, umthatha umbeke eNanda nje ngengane yaseNanda ekhula igcina ingasiqedanga isikole, ungathini? Sho izinto engingayisho la eNanda ngisema ngifika khona e-high school eMqhawe high school. Ngifike vele ugwayi bese ngofundile ukubhema. Ngoba ngaqala ukufunda e-primary ngithi ugwayi. Kanti mangifika khona ke uvela ufana nomuntu osinayike kuya high school yana eseMqhawe naseNkosinazi. Mawungawubhema ugwayi ungayibhema insangu. Yebo le nto abafana bakhona indlela abenza ngayo. Ngafika ngena insangweni ke khona. Kwavele kwanda kakhulu ukuhlupha ke. Ingane zakhona ziyahlupha ke vele. Ngoba ngafika ngafunda eMqhawe u6. Mangifunda eMqhawe u6 nguphasa u6. Mangisuka khona ngivele ngeNkosinazi. Khona high school eseNkosinazi. Nakhona futhi abantu ababengidonsile bese sami siyofunda khona ngangidonswa abafana basekhaya. Ubukhotheni ke lapha buningi ubukhotheni ngoba ingane zakhona iphathini bese khona esikoleni phakathi. Omafoni idliwe insangu. I-break lapha ethi ingakaphumi kodwa kuvele kube sengathi i-break mawufica ingane ema-toilet. Indlela elibhenywa ngayo i-drugs. Amantombazane abafana. Kuyafana. Isikole sithi siphuma nje kusuke sifana nokuthi uyadlala uthisha ngoba kusuke ezinye kade zigodukele zigumela zona. Kukwamaqhani. Nkosinathi ikasikhotheni ngempela ngoba uthisha omkhulu wakhona waze wafaka ngisho amaphoyisa ukuthi azosesha. Ikhala ayithola khona amaphoyisa, insanga ayithola khona, ama-drugs awathola khona awakholwanga nawo ukuthi isikole lesi esingathi ijele. Ungazothola ama-drugs amangaka esikoleni. Akufundwa shuthi la. Ngabe sibaye ema-toilet amacala efihlwe khona. Into ezayigcwala ibhakede. U-20 litha. Ikhali ezifihlwa eziboshwe ukuthi ikhali iboshwe osikhotheni bazozenzani ikhali. Ingane zesikole zozenzani ikhali ngoba phela into zosikhotheni lezi. Ephathwa ngaphandle lapha la esikoleni ngoba kuzofundwa nje ipeni nephepha elifunalayo. Into engaka ifunana. Yabo. Wagcina eshintshwa ukuthi omkhulu wakhona kuthiwa isandla kasiqinisile. Yebo yona. Nami ngaganga ke khona ke sengiphakathi lapho. Ngaganga khona ngahlupha khona ngathatha amafoni abantu yabo. Engane zesikole agcina ngiphuma ke khona. Ama-complaint esengena ke ekhaya sekushintshwe nesisho omkhulu. Ukuthi ngeke. Ulunga Buthelezi ngathi akazile kabi ngeke. Akazile lento kuziwe ngayo. Ngeke. Uyazenzela nje uyayithathela nje into zengane. Yabo. Ngagcina ngivele ngibaleka ke straight kwami. Mama nabantu ekuthiwa bayangifuna. Ingane ziya-report ayitshela amadodazi ezinye uyabo le nto. Ngavele ngasuka ngeza la eThekwini. Ngoba eNanda ubukhotheni eminingi kakhulu lapha. Khona manje futhi khona lento esiyandile khona yoma rape. Mina ngibazi labantu abathanda ama-rape kanjani sibaqhamuka apha. Ngoba mina ngiseNanda i-rape nje into kade ngingakaze ngiyizwe. Kuba futhi ade sikhula nabo. Into kade sizoyizwa nje asekuqekeziwe kabani.
kwatshontshiwe ukuthi awusekwenziwa ukuthi kabani, awusekubanjiwe ubani inkunzi. Lento yoma-rape manje sekuthiwa ku-ratio omama babani, ogogo kwakephi, kanjani kanjani, asiyazi thina leyo nto. Leyo nto sizwe nje thina sesila eThekwini ukuthi khona abantu aba-rape-ayo khona, abenze izinto ey'njalo. Ayisona is-out futhi. Hhayi sona is-out yanto iyabheda leya nto. Hhayi. Ungacabanga i-rape, awu. Amantombazane mangaka usungacabanga i-rape kodwa. Ngoba njengoba ngisho ukuthi leya nto sina sizwe sesila eThekwini. Kube futhi engiphila nabo mina bakhona la eThekwini, akekho ngisho yedwa osayenzile leya nto. Iy'ndaba zama-rape hhayi. Ukufa futhi noma wakho usengcupheni. Ukufa komphakathi kanjalo nani ngoba nigcwele emgaqweni isho ukuthini kuwena leyo nto leyo nendawo ophuma kuyona eNandi, uyayiqhenya ngayo? Eyi akulula ukuthi uyiqhenya ngeNandi eyi. Ayingeke uyiqhenya ngeNandi. Ayingeke. Izinto esezenzeke khona ayakulula ngoba nabantu futhi abakwaziyo abayiqhenyi ngawo. Nezinto owazenza usakhula khona emphakathini ngeke beyiqhenya ngawo. Yebo leyo nto. Noma sekuthiwa abanye bayakwazi khona abasanalokho ukuthi hey wena ekhaya wenza ukuthi. Hey wena ekhaya wenza ukuthi. Hayibo leyo nto. Abathi mabesakubona kuvuke lokho ukuthi wena wenza ukuthi. Angithi yabo. Kwakuphatha nomphakathi ngenduku. Ya wona wake wangiphatha ngoba ungiphatha ngayo induku ngasizwa ukuthi ngikhulunyelwe abantu bakhona futhi emphakathini ukuthi lo fana lo bani imishaya nje nimshaya into angayazi akasaphanti lo fana la usephanti eThekwini elokishini usefika ngoba ezobheka umndeni wakhe lapha kubo ayidlele imali yakhe ehlele kubo asuke futhi ahamba kubele eThekwini. Estorini ngangifakwa umfethu engangikhula naye. Yena wayethi mhlambe uyaqethuka uyaphika uphika ngami. Kanti manje lento ayiphika ngami bayazi la emphakathini ukuthi mina ngisekho la eThekwini. Sengiselokishini sengila elokishini sengiseThekwini. Ngiphanda phi? Ngiphanda eThekwini. Elokishini sengifika ngoba ngizodla imali yami. Ngifikele ngoLesihlanu kanje. Mhlambe ngizohamba ngesonto noma ngomgqibelo. Ntambama ngibuyela eThekwini. Umfethu usho utshontsha amafoni elokishini, uma etshontsha amafoni athi amafoni awatshontshe nami. Kodwa mina ngalolu suku etshontsha amafoni ngangingekho. Etshontsha lamafoni lawo. Siwaye wena, hayi nganginolunga ngitshontsha lamafoni lawa. Amafoni abheda kanjani i-Asha ne-E63. Amafoni la amadala. Athi umfethu wayenami umfethu wami. Besithatheke besise khona ke la ekuthiwa sasitshontshe khona amafoni. Angana nanokuthi wangenwe kephi. Makuthiwa ngikhombe ukuthi sasingenephi. Angana nokuthi sasingenephi mina la. Angikaze ngize mina la. Umuntu owaziyo uyena umfethu lo. Waphunyuka yena mashawa la. Wabaleka kwasala mina. Ila engabona khona ukuthi yazi uyayifela into ongayazi. Indlela engangishawa ngayo lapha kwangathi mina ngilenzile icala. Bese abantu bangikhulumela kuthiwa lo mfethu akasaphanti la. Akasahlali la elokishini usehlala eThekwini. Siwe ayikho le moto. Amafoni uyawazi. Ngashawa kusukela ekuseni ngabo 8. Kwaze kwashonila kwaphuma ingane esikole. Makuphuma ingane esikole ngivele ngibatshele ngithi hayazini ngeke ukunikhombisa mina lesidayisa khona amafoni. Sengiyavuma manje ngivuma icala engingalazi. Ngibathathe ke sambeke nabo. Siye khona ke lapho. Masifika la ngasemkhawi la engangifunda ngakhona. Kunosisi wami vele ohlala khona umamncane ozalwa ne-oledi. Ngabo. Ngifike khona ke lapho ngitshele wona labantu ukuthi animeni la ngaphandle ngimbize lo muntu engimdayisela amafoni. Ngabo. Umanzi induku lapho. Angisaboni ngisho emahlweni kahle. Amehlo aseqala ukuvaleka amehlo yabo. Ngivuvukele ngiphethe amatekami la ngiwaqaqela emqaleni.
Shothi ngathi mangingena khona la ngivula umnyango avela akhala mama yabo. Athi ayikhulungu ayiwanjeli wona. Uthi ngash. Yabo. Angifuni akhombise kulabantu ukuthi uma mncane. Ayibona. Yeah. Ngene ngaphakathi la. Ngibashiye la ngaphandle labantu. Ngimtshela ukuthi mamncane yazini. Ngicela ukuthi ufonele mamncane ubuze. Umtshela ukuthi akathumele amaphoyisa la. Vele mamncane ubuze uyiphoyisa. Yabo. Avele ngempela futhi abakhiphe ngempela amaphoyisa. Aphuma amaphoyisa asemjebeni. Eze ngqo straight la. Endizi. Yabo. Mase ngiphuma kubona labantu ngima la ngaphandle ngibatshele ngithi hayi bafethu. Usafuna indlela yokukhipha amafoni ke mfethu uma mncane la ngaphakathi akwi safety. Ukhiye awukho. Ngicela sesikulinda kancane. Hawu. Siwaye ke hayi ke. Asamse sekwenye indawo ke la odayisa khona futhi la amanye. Ngiyasho ngithi amafoni amanganga ngikwenzayo kodwa. Ngisho ngenhliziyo. Ngawu. Siqhubeke sathi siphuma nje egate ngona. Yabe qhamuka amafeni. Qhamuka amaveni elandelana asemjebeni. Amavedabule. Wathi wayeko nasibaleka wona emsonganya ngathi mina ngeke nikubone lokho. Ngimala emgaqweni. Ngamesenda nomgaqo. Athi ekukhanyisa nje amaphoyisa. Wathi uyana lo. Wanilunga. Wanilunga buselenzi. Ngathi mina hayi mina. Wathi wozongena la emotweni yakho. Sebeyabuzwa ke bonke labagcwele ukuthi emadoda ningabaleki ayenzi lefanisa utshontshile. Niyamshaya nomphakathi angezi. Ubani oyedwa wena ovula icala la. Ukuze lo mfana singaze simfaka umoya ukuthi afike avule icala la. Anikhethe. Khetha abathandayo la afika avule icala. Abathandayo. Ubani oyedwa ovula icala kunina la. Akekho ovula icala. So akekho nje oyedwa nje kunina la. Ovula icala ke police station ukuthi lo mfana lo watshontsha amafoni. Akekho. Kuthiwa niyadlala nina madoda. Bangithatha ke semzami labantu laba amaphoyisa. Angiyisa kasi la ngafika khona abavale kamehlo. Avela ngabona kamehlo. Lafika olethe ngizongibheka khona. Kwathiwa imele ngishifte shothi ngishiftele eThekwini. Yabo. La ngithatha ke olethe la ngileza eThekwini. EThekwini bahluleka nakhona kwathiwa into ezizulu le. Ngishaya abantu abadla imizi. Abanehlungu abadla ihlungu. Yabo. Ngaze ngihamba ngovula amehlo komuntu wesizulu eNanda. Hey. Umuntu esihamba samkhokhela sakhokhela ke uGqomane eNanda kwakuyena umuntu ongivula amehlo. Lo muntu obekubulalisa uthini? Angimboni kuze kuba imanje akaze ngimbone. Angikaze ngihlangane naye. Usaphila kodwa? Mangizwa khona elokushini bathi usaphila. Mangibeza. Bathi ukhona usaphila. Sifundo sini ongasitshela abantu abangakangena ezidakamizweni ngoba iqiniso elihle nelimsulwa lithi wayeze ephika ngawe nje ingoba nawe umuntu oseyidakamizweni futhi ingakho kwabalula ukuthi bayikholwe abantu leyo. Ungathini isifundo mhlawumbe mfowethu ongasidlulisa kwi-youth engakangena ezidakamizweni ukuze ingagcini ithola isesimeni nosithola ukusona? Kahle isidakamizwa akuyona nje into engazihlamba into ebhenywayo lana. Into right uthi ungayibhema. Ngoba buhle into le khona lezi zinto ekuthiwa omawunga lezi. Omaphilisi. Ukuyibhema kwakho kanye sewonakele. Ngoba ukuyibhema kwakho kanye khona lento evela ingene ngaphakathi kwenu. Lento egcinile ukuthi arrest. Lento ekuthiwa arrest ke lento ke usungaphushwa uthi manje uphushwa abangane noma uphushwa yini. Usukuphushwa yona. Ugcina ucabanga ukuthi uganga. Ngoba isuke sekudla ngaphakathi leyanto. Ngalesikhathi usukuyidle ngaso mangidle manje ngo10 nakusasa futhi. Kuzomela ngidle ngo10. Ngisho noma uthu uyayiqala. Mawuyibheme ngo8 uyayiqala. Nakusasa futhi kumele uyidle ngo8. Ngoba khona lento ezovela isho.
izisho yona emzimbeni ukuthi uma ungathola lento unga-right, kanti manje awukho ukuba right, unakala uyaphela. Yabo, azikho right iy'dakamizwa, azikho right iy'dakamizwa, ziyabheda lezi zinto, ziyenzisana futhi okungekho, ngoba into engekho wena uyibona ngento engathi ikhona, kanti into engekho indlela ey'suke zikukhohlisa ngayo. Nale nto-ke abazali uthole bakunikeza imali phakathi so-R100 wena esikoleni o-R50, iyayimosha-ke leyo nto futhi impilo yengane ingene ey'dakamizweni. Manje wena uthatha imali awuyazi imali kumele uyenzeni, usuke ekhaya uhlile vele, uthi yabo uyahamba esikoleni hlangane nabantu abay'zele iy'dakamizwa esikoleni, ufike udle iy'dakamizwa. Wena vele uthi ukuthi hhayi ekhaya mina ngifunda edrobheni. Yabo, bazi ukuthi abazali hawu njengoba uSibanibane esuka nje la esikoleni, kanti akayi esikoleni uSibanibane edrobheni, uzohlala nathi la eMaskandi, uzokhumula ishethi la, ayohlala nathi eMaskandi lapha adla ama-drugs. Mase kushaya isikhathi sesikole acela umeshenti lapho ukuthi cela amuphe imali yokugibela uzozambona kusasa. Abazali bazi ukuthi ingane yona ihambile esikoleni edrobheni, kanti cha, ayile esikoleni. Ayikho i-complaint ezongena phela futhi esikoleni eqhamukayo esikoleni ukuthi ingane yakho ayize esikoleni. Ekhaya bazi ukuthi wena uyafunda uma usukuza la eThekwini, kanti awuzile ukuzofunda wena uzodla ama-drugs ebhasi. Ntambama uyagibela ubuye elokishini, kwaziwa ukuthi wena uphuma esikoleni. Ababuza abazali angithi manje uthi ufundeni-ke namhlanje. Yabo, ngoba bazi ukuthi phela sesama-high school manje, somdala phela shuthi la manje. Yebo leyo nto, kanti cha uphuma la ubhemile udakwe ama-drugs, ngoba yonke i-drugs. Dawe insango. Yabo manje plus ayikho into engekho lapha kuleya ndawo ebhenywa lapho, ayikho into engekho lapho. Ngihlala kanjani kuleya ndawo? Yazi kunuka udlula ngemoto, udlula. Kunuka nje into ebolile udlula. I-drugs. I-drugs lonke. Phuma ngeziqu zobona. I-drugs liyadliwa futhi okwangempela lapha i-drugs, ngoba uma usudicide nokuhlala khona, impilo yakho isuke isilimele kakhulu. Isuke isilimele impilo yakho. No, la khona lapha. Usibongile ndoda ukuthi ufike mfowethu Buthelezi uzoqwashisa abantu ngey'dakamizwa. Uhlelo lolo lokuqwashisa abantu. Yingakho sithi masixoxa sibe nanaso isiphetho sendaba yethu, njengoba usho nantshontsha nakhomba umuntu ekugcineni naboshwa. Yeah. Umngane wakho wakuthatha wayokufaka ebantwini washawa abantu. Lento ungayenzanga ngoba nakho usey'dakamizweni. Le ngicabanga ukuthi futhi awusiqedanga isikole ngenxa zey'dakamizwa. Ngicabanga ukuthi nomuntu obukayo olaleleyo akekho ongayifisa kuleso simo leso sokuthi amaphupho akhe ashabalale ngaleyo ndlela leyo, ebe umuntu ogcinele emajele, ebe umuntu ophelele emgaqweni. Siyabonga ukuthi ufike mfowethu, ukudoda into enjalo mfowethu, ukuthi ufike uzoba ingxenye yabantu abaqwashisa isizwe, ngoba uhlelo mfowethu lokuqwashisa abantu sekungaba kuyena umuntu othi mayelibuka ukuthi yena ulibuka kanjani, uba inspired ukuthi naye ahambe ayobhema ungahamba yoganga ucabanga wakhe futhi ngesemvimbi. Kodwa lento ehlezi ishwaba mfowethu ukuthi i-most yosinawana bangene ey'dakamizweni engakabibikho amaphaphu. Umuntu ozongena manje sewabona amaphari yobengene ngokuthanda kwakhe mfowethu. Siyabonga kuba mfowethu ukuthi nibe ingxenye yohlelo. Igama lami nguProfessor Ngingokwamkhize, ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini kaMandlakazi. Mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge, siyacela ucindezele u-subscribe button, ucindezele nebell okuzokubeka emathubeni amahle kakhulu ukuthi makukhona esinye isiqephu engisiposayo izoganqeza ocingweni lakho, uzothi uma ungena ngaphakathi uzobe ususitholela isiqephu sangalolo suku. Siyacela ukuthi ubejoyine ne-membership. Bafowethu siyabona lapho nokunithi nifuna usidumo kuseney'nkinga ekhona, kunzima ukuthi atholakale, but sizogcina simtholile. Uzofika uMbali unenkinga ukufika late, siyanibona nemfuna noMbali. Yabo njengoba umfowethu ade mbone lokho eqalaza lapha, uqalaza ngoba yena lokho elunguza lapha ufuna ukuzoshutha. Inkinga yabo ke sebebakhulu, sebevele ubabize manje kuthiwa fika ngo-9 o'clock
baze beyifikele bona ngo-11 okuyinto-ke ephambanayo nenqubomgomo ye-Oasis la sisebenza khona it's a co-working space, sisebenza nabantu abaningi. Isikhathi abasinika sona kwathiwa kumele sishuthe from 9 to 10 o'clock, then ngale ngisuke ngasakwazi ukuthi ngishuthe. Kuba ngcono uma uzofika ngo9 mhlawumbe-ke isikhathi mhlawumbe sigcine siqeda ngo10:20. Kungcono vele bewuvele ungaphakathi kunokuthi thina siqale ngo10:20. So manje mabefika late-ke baphazamisa ukusebenza nokuyinto ezokwenza ukuthi kube nzinyana ukuthi sibe nabo, but sozama bogcina befikile early. Siyabonga kakhulu ukusupport uhlelo, ngakho ke mina sengicenga.